Kunendoda eyisigcina semcabango ifikana nembango kwezothando. Ihlezi ngobusuku ibala izinkanyezi isifunge singaphelele. Phakathi kwezinkwenkwezi ngibonisa ingelosi emphawuleke ngothingo sankosazana. Inkosazana. Mina nezinkanyezi uma sibhekana siviva ngelokuphithapithana siphithamita. Ngezizathu esikhamisela amagumbi othando. Ngesithelo sezandla sitshala amaqabunga othando. Simoya kunjwephezi kwesisekelo somkhuleko nothando. Siqopha imlando, siqopha imbhalo efakaza ngokuhle ekuthuleni komfula wesikhephi. Inkohliso kwezothando. Ukwenta isigaba udlule ngamanga ekugcineni kube kukhona ukumela iqiniso. Kunezima sezinyembezi. Kunezima sezinkanyezi. Kunendoda eyisigcila semcabango ivikana nembango kwezothando. Ihlezi ngobusuku ibala izinkanyezi isifunge singaphelele. Phakathi kwezinkwenkwezi ngibonisa ingelosi ephawuleke ngothingo sankosazana. Inkosazana. Mina nezinkanyezi uma sibhekana siviva ngelokuphikaphikana ngiphikaphikana. Ngesidako esikhamisela amagumbi othando. Kunemoya yeningi ephukele kwizimpande zothando ey'nhliziyweni. Izingelosi ezalahlekelwa uthando namhla zicinga izinkanuko ezinkalweni nasemkhathini. Izinkwenkwezi ezikhala izinyembezi emafini maye kukhona abafela othandweni. Uthando besindivinya njengokuphefumula empilweni. Kepha namhlanje izinkanuko ezidalweni sezalala enyameni. Ngesithelo sezandla sike satshala amaqabunga othando. Saba yimoya ebunjwephezi kwesisekelo somkhuleko nothando. Siqopha imlando, siqopha imbhalo efakaza ngokuhle ekuduleni komfula wezinyembezi. Inkwenkwezi musuku ngibalekela intaba ezikude ezingumasithela korobela ezona uzoba yesami isitimela. Sithando sivune sikutshalile othandweni singavuna kanjani singatshalanga. Uthando nzima njengokusingatha indanga. Inkomposi kababa mina uthando selingifinqe ngendandatho yenhlamba. Kunezinezu zenzondo esifubeni musithuka angithi ngakutshela ukuthi inhliziyo yami iyaphuka. Ngaso sonke isikhathi uma ngiphuka korobela ezona ngathi uzoba yesami isitimela intaba ezikude ezingumasithela. Musuku ngibalekela. Kuthando sibe izahluleki ifiso engakafezeki. Saye kuthando kusanemizwa ngaphakathi engakafezeki. Empeleni nazizona izahluleki. Kodwa ngenxa yothando siphenduka izahluleki nezahluleki. Okusenza izahluleki kakhulu ukuthi imthandazo ibingaphenduleki. Kanye nemibuzo ngokukhanya kwezinkwenkwezi ibingaphenduleki. Imthandazo imibuzo engaphenduleki. Abangani abahlula umngani bese befuna ukuba yithanda zethu. Ngesithelo sezandla sitshala amaqabunga othando. Simoya kunjwephezi kwesisekelo somkhuleko nothando. Siqopha imlando, siqopha imbhalo efakaza ngokuhle ekujuleni komfula wezinyembezi. Inkohliso kwezothando. Ukweqa isigaba udlule ngamanga ekugcineni kube kukhona ukumela iqiniso. Mgogodla wothando ongaqinanga amagatsha ahlefukile. Konke bekusangalungiseka kepha kudinga umnikazi. Inkinga nanobetshalile isedulile. Ngikuzame konke ngiphuza ukuhamba lothando. Kepha kuthenga imphefumula kobe lilangazeleni lamxhaka sakumanelisa. Inhliziyo ayikulungele ukunethezela. Ifukamela umhlehlo wokuluthela. Nesibeletho sigcwele uthando lifuna ukuphuma lisaba impoxela. Inyuka lenhliziyweni efukamela intaba zakasifuka imamatheke sakujoza injabulo. Ifiso zamanga sifezekile. Kepha iqiniso libalekeleki. Indaba eqale ngamanga inkohliso kwezothando kweqa isigaba udlule ngamanga ekugcineni kube kukhulu ukumela iqiniso. Ukudumeka komqondo ukuphika nabangani sihlukumeze singabafela. Ngoba sijaha ukuthi umuntu ufunde emaphutheni okunokuthi uba lesibili angeke ngifakwe. Uyiphendula umuntu ongayena, siphendula umuntu ongayena. Uphila impilo ngencwadi, xa ngokuthanda ukuhleka umuntu ongasifundi isiphazululo. Ulahla ithemba ukhohlwa ukuthi eminye imibuzo ayidinge ey'phendula. Uqamba amanga ngenhloso. Uqamba amanga ngenasidingo wakho udongo ufihla ukunembeza ukhohlwa ukufulela. Ucokama uvela ukabalasa iqiniso lwefika kabuhlungu ngoba umfihlele. Uqamba amanga ngenhloso unethemba lokushintsha ekugcineni ukhohlwa ukuthi ezinye inkinga ayixazululwa ngampendulo. Kepha nami isithanda sami ngimlanga ikho msini.
Ngaliba lokutshela abantu into lokujabulisa nawe ngakhohlwa ukujabulisa wena. Kepha uma ufunde emaphutheni ungadibali, uqhubekele phambili. Angithi indaba efanele ngamanga inkohliso kwezothando lokhu isigaba udlule ngamanga igcine ufuna ukumele iqine. Empeleni ngenza iphutha. Ngenxa yezimo ezithile sigcina sesithanda ngokuqhathanisa uthando nemali. Ukuthanda ngenxa yemali siqhubeke sithande kepha sigwemunga nemali. Siphanga umdakali ngananga bathi bakuthanda ngokungabi nampumulo sikhohlwe ukuthi uthando lumuntu nalakudinga ukuphefumula. Ngokwesigodlo semzindlo yomphako wangomuso. Ngisho amatembe siphakabhaka uqhamisela imizwa ekuduleni kwezindlo sabakaNkosonkonzo. Siphila ngokulahlekelwa ukukhona ngenhloso yokulangazelela esingakabi nakho ngoba inkanuko ayisoze yananela ukubhakuza kwenhliziyo ngoba ngokamoya kubi ukusenzela isithombe nemfanekiso kumfezi wakho konke kuyakuba isiqalekiso. Siphika ubulili bentombi sigwema ukuthanda ngenxa yamaphutha ebusheni engathi sesithanda ngaphezu kwenhliziyo esebenza emfihlakalweni. Ngaphansi kwemsebelanga kuya ngokuhlwa obezimbuko zomuhlwa sifihle sibathandayo ngenhloso yokulangazelela esingakabi nakho. Bese sithothandweni sifunda ngamaphutha. Kwazise kalibonwa ngamehlo enyama kepha impilo iyaqhubeka nqashana kungaphindele emuva kungemqiqo. Sithuke sesigeqa amagula ngeyifezi sengafezekanga kubeni kwaba yimina. Wathi sandwa sami inhliziyo yakho angisoze ngayiphula. Awukodwa ngaleyo mihla ngicula. Wasukhaliso wetandane Thola mama. Ubesibhakabhaka sesikhaleza imathonsi zinyembezi. Zothanda ngokweqiniso kaziweli phansi. Empeleni kuhle ukuthanda ngokubekezela. Okomswane esandleni seningi ngiyakuswela imbila ngokuthanda ngokuyalezela. Kuneziziba sezinyembezi. Hleze kuneziziba sezinkanyezi. Kunendoda esigcila semicabango ivikana nembango kwezothando. Ihlezi ngobusuku ibala izinkanyezi sifunge zingaphelele. Phakathi kwezinkwenkwezi. Ngibona isingelosi ephawuleke ngothingo sankosazana. Inkosazana. Mina nezinkanyezi uma sibhekana sifiva ngelokuphithapithana ngiphica. Ngesidalo esikhamisela amagungu othando. Ngesithelo sezandla sitshala amaqabungu othando. Simoya ebunjwe phezu kwesisekelo somkhuleko nothando. Siqopha imlando, siqopha imbali efakaza ngobuhle ekujuleni komfula wezinyembezi. Kepha indaba iqale ngamanga. Inkohliso kwezothando. Isigaba udlule ngamanga ekugcineni kube kukhona ukumela iqiniso. Sanibona.